ngasho ngathi lento yomqhoyiso nomncamo ngizoyenza ibe namaphathi abantu ukuze bezogcina beyiqonda be-understanda ngoba inhloso ukulungisa akukhona ukugxikana ukuthi kube ne-understanding kubantu noma beqonde kangcono ukuthi kusuke kukhulunywa ngani. Uma kuwukuthi uma ngabe kuwukuthi nike nodwendwe nasina kodwa niyibulala kuqala inkomo yomqhoyiso kwamkhwenyana mhlawumbe yabulawa ngoLwesihlanu 20 lungesonto, awukho lo mgcaco, uyinto engekho. Uma ukuthi walobola waqeda walobola base bethi kunenkomo kumele isale ngapha umkhwenyana yomncamo uyobulawa ngalenkathi kusuku lomgcaco, babephambanisa lapho awukho lo mgcaco futhi. Ngisakuphinda ngisasho umuntu wesifazane uncamiswa ngenkomo ethi mo, imncamisa kubo, imkhansele kubo. Ningalanda impunga zamakhehla, sibayeke laba nethalente lokuthuka, sibayeke aba nethalente lokuphika. Maningi amathalente akhona la social media. Kunabantu abanethalente lokuphika, kunabantu abanethalente lokuthuka, kunabantu abanethalente lokuthi into ekhuluma bethi ayikho bengenayo impendulo okuyiyona yona bengazi futhi. So ke lawo bantu abanalawo mathalente labo sokhohlwa yibona. Sisebenzisa njengamanje into ezosiza ezinye izingane noma abanye abantwana. Nakho ufuna ukwazi mangabe ukuthi kuzophuma udwendwe. Mase kufika amalobolo ilobolo langaphelela. Qinisekisa ukuthi ke le mangabe sekuzoba udwendwe ufuna inkomo yomncamo phela ngale kamkhwenyana uma ukuthi mhlasimpe inkomo ezikhona sesigcine sisebenze zonke kodwa kunenkomo ezayigcina isayile ngale ukuze uzokhisha ukuze umuntu engasho ukuthi ekhaya engekho inkomo yomncamo sasingazi ithathaphi cha. Vele inkomo yomncamo uyisuke encamisa ingane ngenkomo zisuke kade zizelo kuyilezelo vele bese kuyima kuthatha lo nkomo leyo kukho nebulawa ukuthiwa sikhipha umntwana siyomlokhu. Imbuzi iyandlalela ngishilo ngathi idalwa ziyithanda kakhulu inkomo, ingakho ngisho ulobolile kwaneyinkinga. Uma ngabe ngithi mina uma ngabe umntwana engekho lapho kuyaphoqa ukuthi kumele kube ukuthi kwenziwe iqiniso kulowo muzi ukuthi cha ibuye ingxenye kusala inkomo ezintathu, kuyinkomo kamama, inkomo yemvuma bese kuba ile nkomo yokwelusa ukuze kungabi nenkinga zokuthi leyangane sibopho ukuthi kunenkomo zangeme ezafika kuyona impilo ngoba isizodla kabili ngayo. Usho ukuthi abakwaMpanza noma abakwaMngomezulu ngeke bekwazi ukuphinde beyilobole phekwe inkomo zakangema ngoba bahlukane ngenayo ingane ungema. So ke khumbula idalwa ziyayithanda inkomo. Mangabe kuwukuthi nayibulala kuqala inkomo yomqhoyiso kuzoba udwendwe cha kwenziwa ngokomthetho kuba nje umuntu unqanyiswa ngenkomo kubo, khishwa ngembuzi yophaphe, avuke kusena afake isiphandla bese kufuthwa inyongo ifakwe ekhanda enhloko elokhuzaneni ekhaya. Ngalekhathi kusuku lokuthi kuyahlanganiswa noma kuyafundelwa kungoLwesihlanu 20 lizophuma ngesonto ekseni, ilapho khona ke ntambama asuke sezombona khona uma wakhe ukuthi nanga umntanami uyogana kwabani kwasibani ngoba yena akeze ukubona umgcaco wengane yakhe uzobe ehlele esikhundleni sala ezobe iphuma khona ngalenkathi isuku kuzobe kuhlala uma wayo ngoba unina awuboni umgcaco wengane yakhe. So lo muntu uphuma ngenkomo, qala imbuzi yophaphe bese kuba inkomo yomncamo emncamisa ukuthi siyamkhansela uyasulwa kuba ingakho ephume uyena nebhokisi lakhe nempahla eliphethe umgogodla nomkhuleko wakhe uthi makunenkinga abe la leli bhokisi athi nani ngishadisele kulo muzi ukuthi ngizoba nenkinga, indoda isingibhungele njengamanje, indoda isiyenza 1 no 2 no 3, iyona abantu balayikhaya, abantu basekhaya nanito ningilenzele eningilethele kulo muzi nani abantu balayikhaya ekhuluma ebhokisini ngoba unkosikazi ngeke ezokwazi ukukhuluma kuphi emsamo. So ibhokisi linto enkulu kuyena, ingakho ngamele kuphela u2 months noma 3 months unkosikazi mangabe sebenze ngayanga emakhaya usehlukene nebhokisi uluso ubani ngoba kunale moya esebhokisini okungeyakhe emayelana naye kunye nengilozi uqobo njengoba ephuma eyogana nje. Kufanele kube ukuthi kuma inkomo yomncamo yambulala kubo uyaphuma lapha na bese kufika ngokomthetho kufika kusina udwendwe kahle kahle luphele belale abaganisi bevuke ekseni kuyima kwenziwa lento ekuthiwa umqhoyiso, kubulawa inkomo yomqhoyiso okumele yena unkosikazi ezokwenza izabe ezithile lenkomo lena ayifake imali emhlophe phakathi lapha noma ngabe eqeda ukwenza izaba usemqhoyisile kodwa ngezimo zokuthi kubuye kube nezinkinga abantu bengabi nayo amandla kahle kuyenzeka umgcaco bewubhanqa ngosuku olulodwa. Uma ngosuku olulodwa lenkomo yomqhoyiso iwe ekseni
ngaphambi kokuthi kuyiwe esigcawini emini. Izowa ekseni uma ufika nje umthimba ngabo 8-9 uzokhomba inxeba umakoti iyawe inkomo. Akukho lapho kuthiwa inkomo yomqhoyiso iwa ngolwesine bese umakoti lokho abantu abandastand ukuthi le nkomo yomncamo iyamkhansela kubo, le nkomo yomqhoyiso iyamvusa. Into lezi ezenziwa ngeinsuku zomgcaco, zonke lezi zinto lezi ayenziwa lapha. Mhlawumbe ithi yenziwa ngale nyanga inkomo yomncamo siyamncamisa ngoJune, somkhipha ngoDisemba. Cha, uma ukuthi uyasina ngesonto iyawe inkomo ngolesihlanu yomncamo, uyacimelisa ngesabatha. Umuntu wayengisho komani bafike beningi bemkhiphe bemnikeze ngisho imbuzi acimele, bemcimele bethi mshana nayi imbuzi umendo omuhle mshana, azathole nezipho zakhona komalume bakhe isabatha lonke. Noma ke lezo nsuku-ke uma ukuthi kanjani, uma ukuthi befike ngisho kubo kwakho umama bezomcimela bezomlaya kahle kahle, umuntu wayehamba efike ethole ngisho ecimele zifike ngisho komama bakhe afika athole isipho. Bese ngesonto intatha luyaphuma u20 liyofika lapha ngomnyama. Mangithi intatha kuya ngokuthi kude kangakanani, ungaphuma nango12 luhambe, kumele lifike lapha ngo3 to 4 ungene umthimba ekseni ubikwe uphinde uphuma ohlala esihlahleni. Uma ukuthi inkomo yomqhoyiso nothanda kundawonye izobulawa ngabo9. Maqedwe uqhungishela kuphuma imbuzi yothuli kubulawa inkomo yomncamo yomqhoyiso emuvusayo. Ningenza amaphutha awodwa, ungachazi. Uma ngabe ufuna into zakho ihambe kahle, umuntu inkomo yomncamo ukhishwa ngayo kuba ayovusa ngenkomo yomqhoyiso. Kwavunyelwana ngalonto kwelokho njengoba namhlanje kunelobolo nje, noma sebachaza ke bathi ke lalingengaka la edose umtsewu baphinde bavuma okhokho ukuthi kulo bulungu uthi umtsewu ume edilobolo lizohamba kube u11 uma ngabe intombi igcwele. Alukho ukuthi uzosina ngenkomo ezu4, alukho ukuthi uzosina ngenkomo ezu6. Ingakho ngingakwazi ukuthi mina ngithi kahle kahle ilobolo lakaZulu lezi inkomo ezu4 noma ezu6 imbudala engizobe ngiyikhuluma, ngoba uma kuthina u20 noma makulotshelwana vele akuphumi wona u4, kuphuma inkomo inqwaba kabi. So inkomo yomncamo iyamkhansela kubo, inkomo yomqhoyiso iyamvusa, hayi ngomunye unyaka, hayi ngelinye isonto, hayi nini, kulezo nsuku zomgcaco. Qaphelani. Ngiyabonga ethuba.